Sibonga sisithwele khona lapha. Problem. Le nto iyashiswa le, ivula inhlanhla, usho umoya ekhaya, bese-ke abantu beyaphila, ibhizinisi, izo zonke izinto suke izoyenza. Yabo, umuthi awuvele nje iqhama sesiwukhona, uyenziwa, yabona, into yokulapha umuntu ukuze umuntu akwazi ukuphila, yenziwe umuthi. Nakhu umuthi, nazi iy'gubhu ehlezi sikhuluma ngazo, uyayibona lezi gubhu, abantu bazoyilanda amahlala. Le nto yokuthi uma ngabe umuntu ethakatha kwakho umfice ehleli, siyayibhola sifake umuthi sicuphe simbele egcekeni, noma uma udayisa abantu bangasheshi badinwe, bafike bahlale kwakho, siyakwenzela ngaleya nto. Inkinga ukuthi wena ufuna umuthi ozoza kuwe ukuvakashela ekhaya ungawulandanga, manje kukancane ukuthi kwenzeke lokho. Asilinde wena ufike, sozwa uma usufikile ukuthi uthini.